Lezi zakhamuzi zithi seziningi izinsuku zingenawo amanzi kanye nogesi. Zithi Sekwanele. Kade ngihola umhla ka5. Ngathenga inyama lapho. Sinomndeni omningi. Ama-playback awu4, o5 kg abawu4. Imali no 1000 lonke ngihola impesheni anginayo imali. So manje mangabe sizwakala le ndaba izwakala ukuthi isiteleka sisebantwini bakahulumeni. Sihlangana phi ke thina nalokho ngoba bona kufanele basivalele ugesi ngapha. Kufanele balungisele thina ugesi ngapha. Thina kungaboni into zethu. Sizilahlile zonke lezo zinto manje asazi sophinde siyithathe imali manje. Kusenjalo, imeya yeTheku uMxolisi Khawunda ithi likhona ithimba labazinikele elilekelela ngokukhuculula zonke izindawo ezingaphansi kwalomkhandlu udolobha. Mase kusithatha amaviki amabili ukuthi siqinisekise kakhulukazi endaweni ezinkulu njengomlazi ko-South ukuthi kuqinisekise ukuthi wonke udodo obungabuthekile ngendlela ukwazi ukuqoqwa indawo ukuthi ibuyele esimeni senhlanzeko esilindelekile. uKhawunda unxuse izakhamuzi ukuba ziqhubeke nokusebenzisa amanzi azolethwa amaloli njengoba ukuphuma kwamanzi kompompi kuzobambezeleka. Kungase kuthathe isikhathi amanye ama-reservoirs ukuthi agcwale afinyelele ezingeni lokugcwala kahle ukuze kuqala amanzi ahlinzekele umphakathi. Sicela abantu bakithi besibekezelele, ingakho sokuqhubeka nama-water tankers aqhubeke aye endaweni iy'moto zamanzi ziyolekelela umphakathi lapho kuseney'nkinga ngikhona. Kusasa amakhansela lomkhandlu udolobha kanye namavolontiya bazoqhubeka nomkhankaso wokukhuculula izindawo zaseThekwini kanti kunxushwa izakhamuzi ukuba zingabhikishi zivale imigwaqo ngoba lokho kuphazamisa ukulungiswa kwengqalasizinda. Izolo amaphoyisa abophe ababhikisha bambalwa emashini ye-EFF yokukhala ngezigindongqandi eThekwini.